Hello, my name is Siwe and welcome back. Sanibonani, igama lami uSiwe, ngiyanamukela. Please don't forget to click like, follow, share and subscribe, as I will be posting regular fun and exciting Zulu content for kids. Today we will be reading. Namhlanje sobe sifunda incwadi. I hope you have done all your breathing exercises. Let's begin. Igama lencwadi uNkosazana Nana. Usuku lokuqala esikolweni. Ibhalwe uSizile Ndlazi. Kwakuzoba usuku lokuqala lapho uNana engena esikoleni. uNana wayejabule kakhulu. Wayefisa ukuthi umsombuluko usheshe ufike. Ngomsombuluko, uNana wavuka ekuseni ngovivi. uNana waxubha amazinyo. Umama wamgeza, wabuye wamgcobisa umuthi wokuthambisa isikhumba. Abazali bakhe babemthengele izingubo zomfanekiso zesikole. Yingubo ekuhlaza, amasokisi amhlophe, kanye nezicathulo ezimnyama. Ngaze ngamuhle, esho ezibuka esibukweni eseqhokile. Waze wamuhle Nana, kusho umama emnika umdoke wakhe. Waze wamuhle Nana, kusho ubaba emnika ujuzi. uNana wanamamatheka, wadla umdokwe, waphuza nojusi. Eseqedile ukudla, uNana walanda isikhwama sakhe sesikole. Esikhwameni sakhe kwakukhona zonke izinto ezintsha. Yipeni lomsizi elisha, amapensela nokubhala amasha, kanye nebhuku elokubhala. uNana wafika esikoleni esesikhulu futhi esihle. Kwakukhona ezinye izingane eziningi. uNana wabona futhi ibhodi libhalwe ukuthi ilanga lihle. Bangena ngesango lesikole. Uthisha wabakhombisa iklasi lapho uNana wayezofunda khona. Emnyango kwaleli klasi kaNana kwakumi uthishakazi Gumbi. uNana bamkhombisa lapho kwakufanele ahlale khona. Kwakuyitafula kanye nezitulo ezimbili. Nana uzohlala lapho.
Uzakwenu uzohlala kulesi situlo akakafiki, kusho uthisha Gumbi. Nangempela abazali bakhe bavalelisa baphuma ngomnyango. Kwafika enye ingane yahlaliswa eduze kaNana. UNana wajabula ukuthola umngane. Ngezikhathi zasemini kwakhala insimbi yesikole. Zonke izingane zaphuma zaya phandle. Kwase kuyisikhathi sokudla nesokudlala. Izingane zabuye zangena eklasini zafunda futhi. Ngokuhamba kosuku, isikole saphuma. Bekunjani esikoleni Nana? Kubuza umama ezomlanda. Bekumnandi esikoleni, kwasho uNana esibamatheka. Base bamthatha babuyela ekhaya. This is where we stop for today. Siyishiya lapho namhlanje. Today's affirmation. Isiqiniseko sanamhlanje. I respect myself and others for who they are. Ngiyazihlonipha mina nabanye ngokuba ibona. Until next time, goodbye. Ngizophinde nginibone futhi. Salani kahle.